ingane zakwethu uxabana yazi ixabana ingakho ngibuya namanje ufana ugumede indoda engenayibongo nawayibonela nje sisodwa isibongo enginaso sakithi. So namhlanje sawubheka nje i-album engasho ukuthi lisha elabhuti uMenzi, ngabe ubhuti ngabe umalume ngabe yini kuwe, kodwa kimi ngizothanda ukumhlonipha nje ngithi ubhuti uMenzi. Ingoma nje ngasho ukuthi i-album ayikhiphe 2 weeks ago, amavikini amabili adlula, ehleli khona ku-581, isihloko sithi Amagqubu, album bhala lokho, album cover. So solalelayo lo ngoma Amagqubu. And bafowethu ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe, just subscribe nje, then ke ungitshela ukuthi iphi ingoma mhlawumbe ufuna sidlulele kuyona ngokuzayo. And wonke umbono engiwubeka hayi ngoba mhlawumbe suke kunamagqubu nami engiwabambile, kodwa anginawo amagqubu, so nje kumbono ongatheni futhi yabo. And ungangicorrect uma ukuthi mhlawumbe khona umbono nawo ufika ngawo, because akekho umuntu owazi konke, ikakhulukazi mina angazi kahle futhi angazi konke kumaskandi, ingakho ngireact, ngifuna uku-understand izinto ey'ningi kuzona ukuthi ikuphi okanjani ukuphi okanjani. So ngiyathemba ukuthi siya-understand-ana lapho, ngaphandle kokumosha isikhathi ahlale niphekwa ingoma ehlele ku-581 views ebhala ukuthi Amagqubu. Sathane sathola naye seyabuya kimi, Sathane into engiyaziyo njalo engiyaziyo ukuthi masikhuluma ngoMenzi sikhuluma ngokuthi sizokudla noma sipike. Siyapika la ekhaya, adlali-ke la ekhaya, siyapika and futhi sithi mesipika sipika ingoma ibe hit. Angazi senza kanjani, kodwa khona mesipika sipika ibe hit. So shuthi kuyazenzakalela. sathola naye seyabuya kimi, Sathane sathola naye seyabuya kimi, Sathane sathola Sorry, uqala phansi konke engayizwa kahle. So ngiyaxolisa, ngazi besandile nentombi yomXhosa eyayidumile seyabuya kimi, angizwanga kahle. So yeah, Sathane sathola naye seyabuya kimi, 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 anganoma ithi wesandile nentombi yomXhosa eyayidumile siyabuya efonini yakhe. Angazi ungangicorrect uma ngi-wrong ukuthi angizwa kahle kuthiwani. And angayithola i-idea, kodwa phela kuse-early, angayithola i-idea ukuthi kukhulunywa ngani, kodwa ngiyabona khona ukuthi kukhulunywa nge-ex. Shoot ngabe kukhulunywa nge-ex, ngase kukhulunywa nge-ex ukuthi angazi ex owesifazane noma owesilisa yini. So cha siqhubekeni nayo ingoma sizwe kuthiwani. Sathane sathola nawo seyabuya kimi, ngenzani ufuna ukuwa ngami, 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 ngenzani ufuna Mana ithi ngangenzani ngifuna ukubuka nami, noma ithi ngangenzani ngifuna ukubuka ngami, angizwa kahle.
Okay, ngiyazi mhlawumbe khona uzofuna ukungisika njengamanje bafowethu, angizwa kahle noma mhlawumbe angaka-understand kahle ukuthi kwenzakalani, so mhlawumbe kodwa asiqhubekeni. Sebukisa ngothando lwami lakudala, sebukisa ngothando lwami lakudala. Wena ufika namagubo othando lwakudala, unamagubo othando lwakudala. Wena ufika namagubo othando lwakudala, unamagubo othando lwakudala. Wena ufika namagubo omjolo wakudala, unamagubo omjolo wakudala. Wena ufika namagubo othando lwakudala, unamagubo omjolo wakudala. Usabuya namagubo othando lwakudala, unamagubo omjolo wakudala. Usafika namagubo othando. Yabona-ke le part right, le part le ngizwa kahle impela, ngena ngapha ivaleke ngapha. Uthi ufika nomagqubo othando lakudala, shuthi khona phakathi kwababili olokhu efika nokuthi angazi kanjani, but mhlawumbe lokhu efika ethi ubani wayengenzi kanje, uba wayengenzi kanje nje, uchaza ukuthi ufuna ukucomparison omunye nomunye, yabo. Ngicabanga ukuthi into kanjalo. So bafowethu, okay, sengiyayizwa-ke bisaqala bengingezwa nesikwenzakalani, but sengiyezwa. Angani umoya wesilisa noma wesifazane, kodwa khona ukhulunywa ngothando lakudala, khona olokhu efuna ubuyisa amagqubu ezinto ezenzeka kudala. Angazi noma but kudala khona. Namagubo omjolo wakudala. Amanda wao na Amanda yimina, umuntu zama wao na ngosama yimina. Okay, yabona manje ngakuchazela kwenzakalani. La sikhuluma ngowesifazane odate nowesilisa. Owesilisa ulokhu ulimele ngaphakathi, so kancane uzama ukuveza ukuthi uba wenza okwrong kanjani, so ungenzi kanje. So lo usegcina sethi hayibo, kanti ukuthi uba wakwenzani mina ngihlangana nabo, ngoba phela mina ngifike kwi-relationship entsha la, angifikanga namasikazi amasha, ngifike kwi-relationship entsha la, ngifikela ukuzokhanda into entsha nawe. Wena wayehlezi ungikhumbuza ngabantu bakho bakudala, kwenzakalani kanti? Wena ufika namagubo othando lwakudala, wena ufika namagubo othando lwakudala. Babona abantu bakuthanda abantu, awuye ufika nakho. Babona abantu bakuthanda abantu, yengela ukufika nakho. Babona abanye bakuthanda abantu, awuye ukufika nakho. Wena ufika namagubo othando lwakudala, namagubo omjolo wakudala. Wena ufika namagubo omjolo wakudala, namagubo omjolo wakudala. Wena ufika namagubo othando lwakudala, namagubo othando lwakudala. Usabuya namagubo othando lwakudala, namagubo omjolo wakudala. Wenu ufika namagubo
namakhubo othando lwakudala namakhubo omculo wakudala usabuya namakhubo othando lwakudala namakhubo omculo wakudala babona abantu bakuthanda abantu awuye ufika nakho. Okay, bafowethu. Mana. Fanele ngikutshela okokuqala bengayitshela ukuthi le album cover ingoma kanje. Bengayitshela, benga-understand kodwa njengamanje. Subscribe-ile umenzi. Lento engenzeka kuyo ukusubscribe, ngicela usubscribe kimi. Bafowethu ingoma imnandi kakhulu. Out of 10 ngayinika 7 out of 10. 7 kahle 7 8 out of 10 ngayinika. Ngobani? Idlulisa imessage vethu kubalekile and akuzona zonke ingoma emele sidansele. And into emnandi kwasikani njengamanje ukuthi ingoma ngisho ngasedika angazi ukuthiwani, ngisho ngadabisa kanjani kodwa kunaleyo vibe ifika nayo nje ukuthi hawu kombe ngihayithiwe kodwa hayi it's fine. Yabo? So bafethu ayikabi 8 out of 10 and imnandi ingoma and I what deserve lama views. Masikhuluma iqiniso, le ngoma what deserve lama views. Sesingakhuluma phela ukuthi hayi what deserve kodwa ngicathi ingozi za December kushubile bafethu and nisale kahle.